lento osukuyenza umzali ukhulisa ingane noma eniyenza nobabili ingane isuke ikhulela kuyona ibhekile ngabe intombazane ngabe yomfana kuyafana mangabe ikhaya ingane ikhuliswa incane iya ngasemlilweni zakhula kuthiwa hey wena sikhuliswe kanjalo thina ingane mayiya ngasemlilweni ushawa isandla mayisondeza isandla ingane ikhuliswe kuningi ngendlela efanele ibisithi ke lento ingane iqala ingazi lutho ebuncaneni bayo kodwa iya ngokuya iyakhula iyabuka mhlambe khona umuntu kuyo kulula nje ukuthi asho ngisho igama elithile elibhekise kumama makukhona okungahambanga kahle ekhaya azafake negama eliyinhlamba asho ukuthi uyabona kanti ingane isifundile ukukhuluma isiyalalela imzweli ubaba ethi mama mhlambe ingane ilalela umama makukhona okungahambanga kahle ubaba angakwenzanga kahle umama amagama akawa sho noma waphimisele ewabhekise kumuntu oyindoda oyekhaya ingane ilaleli yezo ingane yentombazane uma izwa umama wayo ekwazi ukuthi akhuphule umoya ekhuphulele uyise walengane ingane yentombazane icabanga ukuthi mhlambe mayikhula kusho ukuthi yonke into eyindoda into yokudlala nje kanje into okukhulunywa nayo ngalolu limi into okushiyo kanjena noma kukhona into ongayithandi okunjalo nengane yomfana kuyefana uma izuyise ekhuluma isinoma kanjani nomama wayo nayo futhi icabanga ukuthi kusho ukuthi umuntu obizwa ngokuthi inkosikazi yakho noma umkakho into yakho yokudlala kanje njengebhola lona elikhahlelwayo ulenze noma yini kanti lutho asisukwenza lokho ingakho kufanele siqale kubazali uqala sikhuze lo mkhuba asihloniphaneni thina sobabili ukuze izithombo noma izingane sizele zizokhula ngendlela eyona yona makukhona into kufanele siyixoxe lapho umunye wethu engenzanga kahle asibe negumbi lethu njengabazali la sixoxa khona ukuthi mama angiphathekanga kahle la akwenzeke kanjani ukuthi baba angiphathekanga kahle la kusho mama ukuthi nixoxe indaba yenu nithi niphuma kulelo gumbi leni niphumela ngaphandle abantwana seniphumela nesimaki seniyahleka uyazi thina abantu khona into esesindayo usaba ukuthi ingane yakho ibone ukuthi uyamthanda unina noma usaba ukuthi ingane yakho ibone ukuthi uyamthanda ubaba wekhaya ingane engcono ibone lokho noma ibone ekukhahlelwana ukushiwo noma yini amagama ongesiwe uthukwana ngcono ingaqhamukela othandweni ngoba lokuthi ingane yelamele kusothandweni ikhona izofunda ukuthi kuphathwana kanje ngisho ulimi lwasekhaya luba kanje ngoba mangabe ingane ihlala kwalimi olusho noma yini oliqala ngo-F engisaba ukulibiza lana nayo kulula nje uyizwe isho kanjalo ngoba ulimi lwala ekhaya ingakho-ke ngithi kubantwana kuqala asiqale sihlehlele emuva kubazali bese size enganeni ukuthi abantwana bethu khulisekani kahle nikwazi okubi ihlukanise okubi nokuhle noma ungakubona kuma wakho okubi okwazi ukuthi akuyona indlela usho ukuthi uma khona la ngenzisi kahle khona akangenzi kahle khona noma ungakubona kubaba kufanele uqaphele ukuthi ayikhona usho ukuthi akuyona lempilo yini kwamakhelwane la sakhelene nakhona mhleze ngibona kuhlewa nje khona nezingane zakhona nobaba bakhona amancoko nokuqondisana nokufudumala kuyalenza ikhaya lizoba nabantu abaphilayo ingane kuhle kabi ngiyawuthanda umuzi mawakhile umuzi ingane ziyaphuma ziyodlala zonke lezendawo kunama-ground ebholeni kunani kunemidlalo yobungane neyamantombazane neyobungane badlala ngendlela ezahlukene kodwa ikhona into engiyithandayo malishona ilanga yonke ingane ingena ekhaya kubo ingane iyayazi yonke into yakho ingane iyayazi imigomo yakho ingane iyayazi indlela ekhuliswa ngayo ukuthi kithi asilali singakhulekile singathandazile asiqale lapho ukuthi ingane ayazi ukuthi kufanele ukhona uNkulunkulu okufanele ingane iwe ngedolo izicelele ukuthi uNkulunkulu zokwangetha emhlabeni ngifuna ugrade bani
ngicela baba Nkosi njengoba kuzoba isikhathi esithile sizobhala ama-exam athile ngesikhathi esithile iba nami ibucela lokho futhi izipha nesikhathi seyincwadi ukuthi mayibuye esikoleni iyabhekana nezincwadi zayo iphinde icele kumdala icele ukukhula icele ukuba khona ngoba khona bachitheka eyiswini bengafikanga emhlabeni khona abazalwayo bephila unyaka khona baphila 2 years benganikwanga leli thuba nanokuthi baze bayongena isikole wena usukhule wazwaqala eprimary wazwafika ehigh school mbonga uJehova mntwana angoba kusikho ukuqonda kwakhe angikho ukuhlakanipha kwakho uphinde ucele nanokuthi usuphuma ehigh school uye university uyakuphi uNkulunkulu ibanango kuningi emhlabeni zikhamisile ingwenya imlomo ingaka zilinde ezizogwinya zilinde ezizokudla umhlaba akuwona obuhle kuphela ndaba ezitha kukhona okuningi okubi okusuke kulinda umuntu lo muntu osuke engayitholanga inkulisi ukuthi noma usuphuma la ekhaya usuqede high school usuyapi usuyoyiphatha usuwedwa sekufanele kucace ingqondo yakho ukuthi yini oyiphumele ekhaya abangatsheliwe ekhaya kahle nabangenanhlanhla ifike iduke idirection phambili ubathole labangane okungebangane ubathole labangane abangasile ulithole lelivi elingasile elazi ukuthi hayi ngoba uma akangiboni sekuyithuba ke ukuthi nenze ngithandayo ngoba baba kangiboni sekuyithuba ukuthi nenze ngithandayo kodwa ingane okukhulekiwe kwathandazwa kubo yakubona umndeni uhlangene ikhishwa ukuthi mntanami usuyakuphi sicela ungasiphoqi sicela ukwazi okwala ekhaya nalezi zinto ebezikuhlupha la ekhaya ingane ukhera kanzima kwelinye uhamba ungayitholanga ngisho imali yokukhera ngeuniform yakhe ingeyinhle uyibona ingafani ezinye izingane uyinhlaka umuntu eseqhubeka nento ekade ithi yamhlupha ndaba ezitha kubo ethi mina ngikhule ngingakheli mina ngikhule nayo uniform kahle ngingathengelwa mina ngikhule ubabe ukuthi umama ukuthi nawe uphinde uqhubeke nephutha elifanayo lezi zinto ezikuhethayo kubazali bakho ozibona zingezinhle thani mina ngizoshintsha leli ekhaya thani mina ngizoba njengomama mina ngizoba njengobaba mina izinto ngizoyithatha ngalendlela lezi zinto ezikubulele kakhulu zingenzeka ekhaya ungayiboni oyibuka kwamakhelwane ubona imoto kwamakhelwane thani mina imoto la ekhaya izoqala ngami thani ukuthi la ekhaya mina kuzoqala ngami thani istini sizoqala ngami thani iniyani i-tiles lizoqala ngami ibayilokho ukuthi lokho kubone kungekho wothi kuzofika nawe ufika kanjani ngokuyimisela nokuthi ubuyisele eceleni izinto okungakafanele ukuthi unake zona ufocus ukuthi mina ngiyingane ngiyakhuliseka ngimncane ngiphokophelele kuphi iphupho lami likuphi ngisukapi ngiyaphi ngoba mawuzophila isigangeni ungazi ukuthi ufunani nokuba yini kuyinkinga labezitha Soshona siyabonga kakhulu. Kuze nokuthi bephathwe kahle bengahlukumezeki silwa ke nakho konke nje ukubo kungase kubathinte sithi sibabonga ngapha sibefike sibavikela ngapha sothole ngiyazi ukuthi angazi sothole ukuthi usothole yena uluthini uvo lwakhe ngakulenyanga enhle kangaka yona asibonga kakhulu ukuthi njengoba ngicabanga silo 2025 nyaka sekuwona njengamanje sikule nyanga kaAugust okuyiyona inyanga yabantu besifazane inyanga yomama uthinta iphuzu elibalekile makeba yonke indoda oyibonayo iphila izelwe noma inganamandla kangakanani kodwa ngifisa ukugoqa negama elilodwa ukuthi sonke sizalwa omama wasibona namhlanje siyinsizwa samandoda singaka sikhulisiwe sikhuliswe omama ngifisa ukusho ukuthi masiqala ukubheka emhlabeni uvula amehlo wonke umuntu wavula amehlo ubona umama qala wonke umuntu mayeqala evula amehlo ubona umama qala akekho umuntu wabona ubaba qala asilisho singalesabe igcwala wonke umuntu waqala wabona umama qala uze thatha isikhathi nokumazi baba uthatha isikhathi sinekala ukuthi uqala nini ukumazi kodwa umuntu omazi eqala umama
ukube siyazenzela sicela emkhulekweni masikhuleka ngabe wonke umuntu ungekuqanga edolo uthi uNkulunkulu ngicela kube livinda emehlweni ami kube khona engikuboni kodwa umuntu engimbona kakhulu ngimbona umama ekucabangeni kwami ngimbona umama ekukhuleni kwami njengomuntu engifikele kuye wangigona wangikhulisa wangenza konke ngaze ngafika ngakhula ngaba ilesimeni kusona ngaze ngakhula ngaba indoda ngaze ngakhula ngaba umama ngaze ngafika emazingeni athi sikhuluma ngendaba yomama inkulu kakhulu ingaphezulu kwesingachaza akumukelekile kanjalo kumuntu oyindoda lokho kufuneka umuntu wesifazane usuwephusa ngokwelomlethu lesintu noma ngabe umama usaphila wephusile kumama ukuthi umama angakufaka iphampasi wephusile kumama ukuthi angakufaka inabukeni sekufika esimeni sokuthi wena uzikhandele futhi umama wakho futhi ekukhuleni lo osebizwa ngomngakho noma ubizwa ngomakoti mhlawumbe abantu bacabanga ukuthi lento yokuganwa enye isuke umhlobiso sikhuluma ngomama ngokubaleka komama ingakho sithi insizwa akube khona umuntu ongumama eduze kwakho ngoba awuzazi ikhathi ezizokwehlela nezokuqhamukela ungaba yigcokama lensizwa ungahlakampukani kufika isikhathi esithile ngoba awazi ukuthi izinto zihamba kanjani namhlanje lesine kusasa olesihlanu ukuthi kuzokusa kunjani kimi nakuwe awazi khona lo muntu okufuneka kwazi kangcono phezulu kwabo bonke abantu akunakekele omakoti omama funeka sisho ukukhuluma kuyengenela sikhuluma ngomama ukuganwa kusiwona umhlobiso cha akuyona into yokubukwa cha akuyona into yokukhanyisa cha kodwa iyinto yokwakha umuzi ethi akube khona ikhaya liba khona ngomuntu omama uyena wazi ukunakekela thina siyabhodla nje hayi okunye sikwazi ukuthi kwenziwa kanjani ubona ikhaya lithi kucoshwa amaphepha kwenziwani khona lo muntu ohlala kuleli ikhaya elindile enza okufanele omama thina siqhubeke sekwenza izinto zethu zobudoda zokunsizwa sibuka amabhola senzeni sivakashele siyephi khona lo muntu onakekela leli ikhaya nomama lifudumele ulibona nje uzwa noma udlulu uzwa ngisho isimelini kunuka kahle ubona kuyaphekwa lapha kunomama lapha ubone ibala liclean evuka umama eshayela kunomama lapha ingakho ke sithi umama mkhulu kakhulu uNkulunkulu wabona ukuthi thina samadoda kukhona esingeke sikwazi ukubamba sisodwa bengizothi ke kulenyanga bafowethu asihlonipheni umama abasizalayo abasinike ithuba lokuphila emhlabeni basikhulisa saba izinsizwa abanye baba izintombi bengizothi asibonge labo mama esibabiza ngomakoti bethu bengizothi asibonge lezi intombi eziqomile ezinamasoka akhongayo acaba indlela ebheke emzini yokuba kusasa kudaleke umama nobaba bengizothi asibonge lamatshitshi lezi intombi zonke izelwe ezikhulayo eziqoqekile ezizoba omama bakusasa kwazona bengizothi asibukele kulabo mama abadala ukuthi lento yomama ihambaphi lento yokuba umama yini yenze ivikeleke yini yenze ukuthi ibe nesithunzi uqaphela ini nani ngoba mawungathi umthanda uma wakho angazi ukubiza ngani mawungathi uma wakho wakubeka isandla angazi ukubiza ngani angazi lelo cala noma ngahlaba inkomo zibe yishumi lelo cala lithetheki lokubeka isandla umzali noma umuntu umama noma enganjani noma enganamaphutha umama umuntu naye kenzeka abanye abazali bebe namaphutha omama kodwa wena okwakho umama kahlale engumama kuwe icala likamama lithethwa uNkulunkulu wakhe lithethwa abadala kuyena wena ngeke uphume eswini sakhe uphinde uphenduke uzoba umzali wakhe ngokumjezisa wena uphinde ube umzali wakhe ngokumnakekela
ukuthi leli thuba ayekunikeza lona omncane sesishintshile isikhathi manje uye usebuyele ebunganeni usukhupukile wamdala usuyamnakekela umzali wakho uba kanje kodwa hayi ngokuthi emaphutheni bese kwawena oneyinqumo ukuthi hayi mama konje cha mama nje umbonisa kahle noma kukhona ukuthi hayi ngabe ngicela ntombi yasemthini uthakaza mshe ntombi lamavusi ngiyacela sithoba silithule singabancwabi somlandakazi ngisho njalo nami ngicinela kokunye kahle nesisonga nje yebo khulume naye kahle mayehlula bakhona abanye uma kuya phambili bakhona bangaphezulu khona uNkulunkulu wazi ukuthi iphutha lomuntu omdala lelo lisonga hayi wena ngane ngoba sifuna ukuthi indlela isiyibuzwe emva kanti akaze kwenzeke indlela ibuzwa kwaphambili bengizothi sibanakekele sibathande sibavikele sibaphuthando olukhulu mama bethu mkhulu kakhulu umsebenzi abawenza kuthina omama mkhulu besizala mkhulu besiganile mkhulu ngayo yonke indlela nawe ntombazana osemncane bheke ezinyathelweni zomuntu omdala omama ukuthi kuze nami ngifike lezinga lokuhlonipheka lobumama ngiyonyathela kanjani kufanele ngigweme ini ngoba nakho lokuba umama kuyinto enkulu kakhulu ngoba ngithi mina ngithanda umdlalo webhola ndaba ezitha ngoba mawususuka esigabeni noma usuqale eyingane wakhula waba yintombi waba yitshitshi waba yintombi waba makoti kwagcina sekoma umdlalo webhola umnandi wonke umuntu usuke ethwele iposition iskipa ngemuva esibhalweni number ukuwelela esigabeni sobumama akusiyo into encane baningi ababefisa abanye abafikanga ngenxa yezathu ezithile esingazazi abanye amaphutha abo amanye amaphutha abantu ababeqondene nabo adala lokho manje wena obenenhlanhla ukuthi ubizwe ngomama leso sipho engathi ungasiphathisa okwekhali zakwakhumalo emantungweni ukuthi nje sengithola umuntu wangishintsha isibongo wazongibona ngifanele yikuba singazani sihlangana endleleni ungale abuse lo thuba ufuna ukulenza ngathi lo umdlalo uthathe nezinto eyixoxa lapha ngama break la kusetshenzwa khona nani nangama lunch thatha ama advice ongesiyo umuntu wesifazane